Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uphinde wakalelwa ngamasongo kaSigonyelo wesilisa oneminyaka engu-28 oweqe eStokisini eMaran Hill ngomsombuluko emva ngokuboshwa izinsolo zamacala okudlengula izingane ezahlukahlukene zaseBizimile High School eNkandla. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media igama lami ngosibonga konke wakandwandwe Mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Lihlehlele umhla ka-28 kuMeyi icala lowesilisa oneminyaka engu-28 oweqe eStokisini eMaran Hill ngomsombuluko. Lo mlisa ovele phambi mantshi yasePinetown namhlanje kulandela ukuboshwa kwakhe senyangeni ehostela eDalton eThekwini kube ukuthi uzogqunywa eStokisini saseDurban North kuze kube ubuyele enkantolo yasePinetown ngoLwesithathu oluzayo ngeqala lokweqa eStokisini kuthiwa uzobuya hanjiswe ekhombe eNkandla njengoba kulindele ukuthi avele enkantolo yakhona ngamacala okudlengula. Umkhozi wamaphoyisa esifundazweni uLieutenant General Mkhwanazi ehambisana noNdunankulu uMnumzane Thami Ntuli bazohambela esiteshi saseMaran Hill ukuze bathole umbiko ogcwele ngokuthi lo mlisa weqe kanjani eStokisini. Kuvela nembiko yokuthi kuboshwa umfowabo ngomsolwa ngamacala okusabisa ofakazi eNkandla njengoba umfowabo esolwa ngokudlengula abafundi besikole samabanga aphakeme khona eNkandla eBizimile. Abantu basijabulele kakhulu isenzo samaphoyisa njengoba bese bebambe ongezansi emva kwezindaba zokweqa kwakhe umsolwa estation samaphoyisa ngomsombuluko. Bafethu ke mina nje intathela YouTube sengiphuma kanje ngizofisa ukwazi ukuphala kweni ngalo lolu daba khona lapha kwi-comment section.